أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى فلما أتاها نودي يا موسى. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Lana sifunda lapho Allah eqala ezibonakalisa khona kuMoses. Allah unendlela azi-introduce ngayo ezidalweni zakhe. Okay? Kuthiwa lana izra'a nara, subhanallah, futhi lapho ebona umlilo. Right? Faqala li ahlihi, wathi emndenini wakhe. Ubani? uMoses. Okay? Imkuthu inni anastu nara. Okay? Subhanallah. Yimani ngibona umlilo. Kusebusuku, bahambe ebusuku. uMoses usuka kwaMidian uya kuphi? eGibhithe, uthi uyobona abazali bakhe. Okay? Umzali wakhe, umamakhe. Khumbula wayebalekile, angithi? Ebalekela ukuthi wenze umonakalo eGibhithe. Bafuna ukumbulala, wabaleka. Okay? Manje usahamba nonkosikazi wakhe nomndeni wakhe, manje baya kuphi? Babuyela eGibhithe. Bahamba ngomnyama ebusuku. Manje wenzani? Ubona umlilo. Uthi imani la, ngibona umlilo. Okay? Right. La'alli atikum minha biqabas. Okay? Ngibona umlilo, mhlawumbe nginganilethela kuwo ilangabi lokokhela umlilo wethu. Mhlambe ngatholile ukuze nisikhuni laphayana sizokuthi sizokwenza umlilo wethu sothe nathi sifudumale. Ngoba na umlilo ngiyawubona. Ubona isihlahla siyavutha. Okay? Akazi kwenzakalani kulesa sihlahla. Right? Subhanallah. Aw ajidu ala nari huda. Okay? Noma ngithole ukuqondiswa emlilweni. Mhlawumbe ngathola abantu lapha bothile bese ngiyababuza indlela ukuthi indlela iphuma ngoba kumnyama indlela sayazi. Kukabili. Mangabe umlilo nje oyivuthelayo, ngathola isikhuni ngibuye sizobasa umlilo sothela isifudumala. Noma ngicele labantu lababothelwe amlilo ukuthi basinikeze i-direction. Okay? Subhanallah. Falamma ataha nudiya ya Musa. Allahu akbar. Uma ngabe esondela, ngakho ke lapho efika kuwo wamenyezwa, wezwa izwi lithini? O Musa, o Moses. Okay? Subhanallah. Inni ana rabbuka. Allahu akbar. Mina ngingumdali wakho. Allah uyasi-introduce kubani? uMoses. Ngingumdali wakho. Okay? Subhanallah. Fakhla'na alayk. Allahu akbar. Khumula izimbatata zakho. Khumula ini? Izimbatata noma izicathulo zakho. Innaka bilwadil muqaddasi tuwa. Ngokuba le ndawo omi kuyo ingcwele. Allahu akbar. Khumula izimbatata zakho ngokuba le ndawo omi kuyo ingcwele. Allahu akbar. Usesi-introduceile kuye. Usayazi uMoses ukuthi ukhuluma nobani. Okay? Siyasuka manje kuQuran. Soyilanda eBhayibhelini. Bayayazi kodwa sizobafundela yona belokhu beyazi. Okay? Subhanallah. Ithi
kwabonakala kuye ingilosi kaJehova u-Exodus 3. Okay, iQuran ithi kwaku Allah. Uzubona ukuthi amaJuda sise kanjani. Ngiveza lobuclever bamaRoma namaJuda. iQuran ithini? Ubani wayekhuluma noMoses? U-Allah. Izwe ukuthi iBhayibheli ithini? Sebeyishintshile eBhayibhelini. Okay, ithi kwabonakala kuye ingilosi kaJehova elangabini lomlilo. Ayisathi u-Allah. uQuran Allah uthi yimi engangikhuluma naye. Kodwa la ithini? Kwakuyingelosi. Aseshintshile amaJuda abhayizisa thina. Asikhonike thina ukubhayiza ngoba nanga umhlahlandlela. Nanga iQuran ibeka njengoba injalo. Okay, now bar right. Livela phakathi kwesihlahla. Wabuka, bheka isihlahla savutha umlilo, kepha isihlahla asiphelanga nokho. Siyavutha lesihlahla kodwa asishi. Okay, basifihlele la ukuthi wayehamba nomndeni wakhe. Uyi-1 la eBhayibhelini. kuQuran wahamba nomndeni wakhe. Subhanallah. Amaqola. Baqola abantu ngezwi, baze baqola abantu einkonzweni ngemali. Baqala babaqola ngezwi kuqala. yazini. Subhanallah. Lalela. Wayesethi uMose, mangiphambuke ngiye ngibone lesi sibonakaliso esikhulu ukuba isihlahla asishingani. Yes, ukhuluma nobanje wethi mangiphambuke. Babafihlile kodwa sebeyaveza ukuthi wathi mangiphambuke. Ukhuluma nobani? Ubani wakhuluma naye? Khuluma yedwa yahlala. Hawo. U-Allah uthi wayekhuluma nani? Nomndeni wakhe. Okay? Iyakuveza manje la indirect, secret. Mangiphambuke ngiyobona lesasihlahla ukuthi asishingani. Ukhuluma nobani? Subhanallah. Ayibona iQuran iveza yonke into njengoba injalo. Laba zama ukufihla. Okay, subhanallah. Wayesethi uMose, mangiphambuke ngiye ngibone lesibonakaliso esikhulu ukuba isihlahla asishingani. Subhanallah. uNkulunkulu esebona ukuthi uyaphambuka ukuyobuka, uNkulunkulu wambiza phakathi kwesihlahla. Ubani isilima la? Khulumani makholwa, ubani isilima la? Iqeda ukuthi ubani wayesemlilweni? Ingelosi kaNkulunkulu. Mayesethi angiphambuke ngiyobona lesihlahla sisingane. Ubani ke manje sembone phambuka? Ingelosi noma uNkulunkulu? Ubani ke isiphukuphuku wenza isiphukuphuku la eBhayibhelini? Khona uNkulunkulu nengilosi bakhona bethu. Ngoba qala ingilosi yabasesihlahleni sekuNkulunkulu manje. Vulana amehlo makholwa, kudlalwa ngani? So lokho sinitshelile kudlalwa ngani? Thina sikhathazeki ngoba uAllah naka amagula uyawaqhaqa. Allahu Akbar. uAllah uyawaqhaqa amagula. Wonke lamanga basitshela wona uAllah uyasibonisa ukuthi banitshela amanga. Kwenzeka kanje. Ngoba uAllah uyowazi iqiniso ukuthi kwenzakalani. Lesitabane lesi sabhala leBhayibheli asazi next ukudlula uAllah. Khuluma inzwabethi ayitsheliwe. uAllah akakhuluma inzwabethi. uAllah uyowayekwenza usitshela iqiniso ngaye. Okay? Lalela. Wambiza ephakathi kwesihlahla wathi Mose, Mose. Yes? Ya Musa, oh Mose, Mose. Ubani umbiza? uNkulunkulu akuseyona ingilosi. Babuya beza kuQuran bavumelana neQuran manje. Ade beyiphikisa bethi ingilosi. Subhanallah. Vulana amehlo bantu bakithi. So lokhu sincengile, asijahanga. Ngonyawo lonwabo kwasho uZama Masondo, wathi ngonyawo lonwabo. So lokhu sincengile. Ngonyawo lonwabo. Right? Wathi ngilapha. Mayembiza wathi ngilapha, wavuma. Okay? Wayesethi ungasondeli. Okay? Khumula izicathulo zakho ezinyaweni zakho ngokuba indawo omi kuyo ingumhlabathi ongcwele. Exactly. Subhanallah. Exactly leyo Allah isho ukuthi khumula izimbatata zakho ngokuba indawo omi kuyo ingumhlabathi ongcwele.
back to amakholwa bangaka bayikhumula icathulo uma bengena enkonzweni bayikhumula ngeSunday kuphela mabese emlindweni abayikhumuli bangena ngawo amateke egcwele udake njalo baqaphuze ngawo yebo mabese emlindelweni abayikhumuli icathulo ngiyakhona ngikhuluma ngento engiyaziyo nasesontweni ngesonto bayingcosana abayikhumulayo abayikhumuli bonke hayi yazi basabani basaba ukuthi sizotshontshwa la emnyango akhona amaphara azoyithatha basaba lokho ukuthi sizotshontshwa la emnyango nathi masiyikhumule masjid that's why sekunamashureke ngoba mazi ngaphandle azodlula nazo vela amaphara azodlula nazo definitely okay so bantu bakithi umdali utshela uMose ukuthi ubani uNkulunkulu wakhe angithi ubani uNkulunkulu wami nawe noMose noJesu umdali uAllah uJesu akakaze waba uNkulunkulu sizoloko sikushilo lokho maKristu uShembe akakaze abe uNkulunkulu soloko sikushilo lokho maNazaretha nani ninamasiyoni bakwaLhanyana akakaze uHanyana abe uNkulunkulu nani nina my IPCI bakamndise akakaze umndise waba uNkulunkulu nani nina ma revelation bakaGadebe akakaze uGadebe waba uNkulunkulu angeke azabe uNkulunkulu naba abakhonza amadlozi mfowethu akakaze amadlozi abe uNkulunkulu bafa kanjani kanti ba uNkulunkulu wayebebizwa ngamadlozi namhlanje kanti ba uNkulunkulu ayikho leyo nto leyo ubufakazi bokuthi ababona uNkulunkulu lithe iBhayibheli wonke umuntu utshani bozokwenzani uzobuna ngelinye ilanga umuntu ke loyo bonke labantu ababakhonzayo balindwe ingilozi yokufa balindwe ukufa bayadla njengami nawe bayalala njengami nawe banamakhosikazi njengami nawe bayaphuza njengami nawe abanye babo yidakwa ngitshele nje uNkulunkulu wesidakwa she yini yona leyo nto leyo uNkulunkulu wesidakwa abanye babo yidakwa baphuza amawine njengoba kuyi-Good Friday kanje bazoye bebova ama-red wine bese kuthiwa uNkulunkulu labo yabona abantu bakithi abavuke emaqandeni sizobangcwaba labantu labo bazofa njengoba nathi sizofa bangcwatshwe badliwe zimpethu badliwe zintuthwane badliwe zinyoka bashawe zinyoka bashawe yikopiyoni ithuna lebahlakaze babe ma piece lapha ethuneni baphenduka umlotha bavuthuluke njengembali babune babe amathamba amhlophe bese uthi uNkulunkulu loyo vukani emaqandeni bafowethu asinideleli kodwa siyaliqinisa izwi ngoba akumelanga sinincenge kumele sinitshele amaqiniso ngoba nenza ngamabomu umthetho niyawazi yingakho singanincengi sinibekela amaqiniso njengoba enjalo labo uNkulunkulu bene nibakhonzayo fundana amaHubo 24 amaHubo 24 ngiyakuphindela futhi amaHubo 24 umhlaba ungokaJehova nokugcwala kwawo lillahi ma fi samawati wa ma fil ard ngitshela yona ngesi-Arabhu ngitshela yona eBhayibhelini izwe nabakhileyo kulo wa ma fil ard nawo wonke ukhona emhlabeni ungokabani ungoka-Allah okay ngokuba yena wawusekela phezu kwezilwandle wawumisa phezu kwemifula umhlaba usekele phezu kwezilwandle wamisa phezu kwemifula mawusuka lawo eKZN akwenzeki ufike ungawubonanga umfula akwenzeki ufike eDurban ungaliboni ulwandle okay ngubani oyakukhuphukela entabeni kaJehova abayazi nalentaba okukhulunywa ngayo wallahi abayazi is Mount Arafat in Saudi Arabia exactly is Mount Arafat abayazi nokuyazi is Mount Arafat in Saudi Arabia ubufakazi baloko sheikh yazini imap yabo nayi khona nayi imap yabo nayi eBhayibhelini subhanallah nayi imap nayi bhekeni lapha kumap
bhekeni imap ukuthi ibhala ukuthini nayi imap ewufakazi ukuthi le ntaba le okukhulunywa ngayo ukuthi ubani oyoma kuleyo ntaba leyo iMount Arafat ithini amazwe eTestamentini elidala nayi Saudi Arabia. Subhanallah. Subhanallah walhamdulillah. Abayazi bezwa ngathi namhlanje ukuthi Mount Arafat. Okay? Ngubani oyakhuphukela endaweni yakhe engcwele na? Allahu Akbar. Muzdalifa, Minna, Mount Arafat. Subhanallah. Abayazi yonke lento lesikhuluma ngayo. Okay? Yilowo onezandla ezingenacala. Allahu Akbar. Allah uyakudescribe ukuthi ubani oyokhuphukela kule ntaba iMount Arafat. Ubani onezandla ezinjani ezingenacala nenhliziyo ehlanzekileyo. Subhanallah. Yini insipho yenhliziyo my brother? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Uyihlanza kanjani inhliziyo? Mawungayishongo leyo nto leyo inhliziyo yakhe ingcolile. Kahle nje. Mawungayishongo la ilaha illa Allah inhliziyo yakho is dirty ingcolile. Mawungashongo ukuthi akekho onelungelo lokukhonza ngaphandle kuka Allah. Inhliziyo yakhe ingcolile. Ayigcini lapho. Ithi ongaphenduleli umphefumulo wakhe emangeni. Subhanallah. Yingako Allah ebabuza. Ya ahlal kitab, o Jews and Christians. Subhanallah. Lima talbisuna al-haqqa bil batil. Kungani nihlanganisa amanga neqiniso? Allah uyabuza straight. Kungani nihlanganisa amanga neqiniso? Wataktumuna al-haqqa, nize niyaligubezela iqiniso wa antum ta'lamun, nibe nilazi. Allah uyababuza. So Allah utheni? Ongaphendukeli kuphi emangeni. Ongakhuluma amanga. Subhanallah. Nongafungi ngenkohliso. Bonke labantu esikhuluma ngabo, amaNazaretha, amaKristu, amaRoma, uLhanyane, umlise, abakhonza amadlozi, amawashtawa, abakhonza izithombe, bonke labantu laba bafunga ngenkohliso ngoba bakhonza izinto abazi kahle ukuthi azange zibadala. Manje bazofika kanjani kuMount Arafat? Bazofika kanjani kuMuzdalifa? Bazofika kanjani kuMinna? They can't. Ngoba abahambe eqinisweni, bahamba ebumnyameni. Sibatshele eBhayibhelini. Subhanallah. Sengathi umdala ngazivula amehlo. Amen. Asivula ingqondo. Amen. Asipha amandla, asiqinise ekukholweni. Amen. Nabezwa amavideo ethu abawabukayo. Amen. Bafowethu mamelani. Asizanga la ukuzontshela into okumele nizwe. Noma enifuna ukuyizwa. Sizontshela into okuyimust ukuthi nizwe. Ongafuna ukuyizwa lama video angawabuki. Ongafuna ukuyizwa angawabuki lama video akafostwanga. Mawufika lapha ku TikTok or ku YouTube or ku Facebook besibona mayibone engayithanda kadlule angayibuki. Kodwa ngelinye ilanga yosikhumbula. Angizakhumbula ngelinye ilanga. Ngelinye ilanga yosikhumbula. Ngoba kuthiwa mawufika lapha ethuneni uyabuza. Man rabbuka, ubani umdali wakho? Eish. Yo. Ngayibona ivideo kancane bengicela konje bathi ubani ethuneni ubuzwa ingilosi konje bathi ubani la tadri I don't know. Okay madinuka inkolo yakho yona ngiyakhumbula abake bangitshela kancane what is ufuna ukuthi Islam akasakhoni akusakhulumeki ngoba esenesikhathi enikiwe. Wayibona le video simtshela ukuthi inkolo yini iIslam, ukuzithoba, ukuzehlisa, ukuzinikela ngaphansi kwentando kaNkulunkulu. Yena he turned a blind eye, waswaca waflathela. Okay? Aqala, hey ladri I don't know. Bambuza, man nabiyuk. Yo nabi isithunywe eseza ubani sathunyelelwa wena. Konje ubani wathi ubani uJoshua akusuJoshua ubani akusuJesu
ngiyazi likhona mani la tadri I don't know angazi bese zithi ingilozi failile awubambi la impama yakhona sheikh yo kuthi impama yakhona ngathi insimbi abantu abayi100 ngeke bakhona ukuyiphakamisa impama yaleyo ngilozi leyo ikushayela ukuthi ufeyile lembuzo lemithathu subhanallah sengathi Allah ngayenza ukuthi siphase sheikh Amen. ngamalengiso my brother Amen. ngamalengiso wafela leyo mbuzo leyo inkingi subhanallah kuthiwa le ingilozi sheikh mayikhuluma ngathi kuduma izulu ungayimela leyo nto leyo ngathi ithi izulu maliduma lightning siyabaleka amehlayo mayikubheka vutha umlilo lightning uzoyibheka kanjani into enjalo amazinya aphumela ngaphandle angcono lawami awaphumelanga ngaphandle lawami ayashoda mara aphumelanga ngaphandle thiwa leyo ngilozi iphumele ngaphandle ngathi impondo zenkomo ungayibheka kanjani into enjalo wafaila these 3 questions usenkingeni trouble, very big trouble so ingako sheikh sithi mabaregister abantu la ilaha illallah uzokwazi mawufika lapha ethuneni uphase lama questions la awu3 mawufika lapha ethuneni ingilozi ayibuza ukuthi bo udoctor bo accountant bo uthisha ayikubuzi lokho ingilozi akusebenzi lokho bo alim bo mufti bo molana bo sheikh ayikubuzi yonke leyo nto leyo ingilozi ubani umdali wakho first question nayo ingilozi ezokubuza bone PhD degree bone masters MBA masters in business administration bone diploma bonani ayibuzi yonke leyo nto leyo ingilozi into zala emhlabeni ende sheikh azinamusa Allah usidale kanjalo uthi ngabe nomuntu azinamusa sheikh wala mayitha zikubhule ziyabhula mayitha hayi miyekeleni ukhuluma iqiniso ziyakuyeka zilalela leyo Allah eshona sengathi singaba kuleyo group leyo Allah azoyenza ukuthi zingashayi amen siphase ama questions ngendlela ezosibuza ngayo khona ukuthi sihlale kamnandi ethuneni sithokomale sijabule amen inshallah sheikh say something inshallah sesibala masivulana amehlo masiphaphameni bantu bakithi ngicabanga ukuthi inkulumo seyikhulumekile asiphaphameni that's all alhamdulillah uthi sheikh my brother Khalid uthi masiphaphameni masivukeni emaqandeni subhanallah sesiyavala ke manje oyilalelile uyilalelile ongayilalelanga hard luck asforced umuntu بارك الله لنا وإياكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم فيه من الآيات والذكر الحكيم أقول قول هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين